indlela zokukhulisa induku zintathu. Sinesihlahla esikhulisa induku. Sineshubhu elikhulisa induku. Mase kuzoba ke umuthi ke lo uphuzayo ikhuli lo ikhula mawusiyanele usuphinde uyawuphuza futhi usuyayimisa ukuthi si right mayisingaka usuyivala. Asichaze lapho mkhulu. Into esiyidinga mase sesihlahleni sidinga isperm. Mase sidinga igazi lakhe. Okay. Then sikwenze naye sikwenze la azokufaka khona sifake emthini lapho uhambe wena uyotshala lapha ke. Umuntu nakhona siyagcaba lapha asicaba qobo sithatha impande nje yakumkhulu ethathwayo. Sigcoba nje la itotolo ezini into yakhe ayigcoba lo muthi bese ifasa ngeshubhu. Mase ifasa ngeshubhu. Lokhula ke lona ke ezeshwa yona ayiseli right siyaqala. Uzolibona sisuke simile naye kanje likhula. Asho ukuthi seli right manje mase lingaka. Kanjalo ngoba phela linegaba. Mawufuna liluleke neshubhu siyalilula lidlule lona. Mase kuba ile yangapha kwabantu besifazane iziphi mkhulu izinto eziwisa noma ezibulala nemediliza umuzi kubantu besifazane ebhekene nje nabo umkhulu akwazi ukuyilungisa. Ake sibuye kanje mkhulu. Yabona abantu besifazane mkhulu kunalento okuthiwa ungwengwezi. Ungwengwezi. Ungwengwezi mhlambe sake sayithinta kancane kuleya video yesilwane. Sayishiya nje phansi. Sibuyele kuye mkhulu sithi ungena ke sinabe kuye mkhulu. Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesizwe TV1 nomlandeli wohlelo siyathokoza emakhosini. Njengoba ke uhlezi wazi ukuthi ke mase ke sivele kanje kusuye sekuyileso sikhathi leso lapho ke sikulethela khona ke udokotela ke esimaziwe ukuthi ke ujulile noma ke injula ebuchopho kuyona ke industry le yaka traditional healing. Namhlanje njoba ke silapha e-studio sensika yesizwe TV1 ahleli sodwa ke sihleli ke naye ke udokotela uDr. Mathenyoka. Dokotela sikubingelele sikwamukele ehlelweni sikunikeza ithuba lokuthi ubingelele ababukeli bensika yesizwe TV1. Siyanibingelela ke balandeli bonke bensika yesizwe TV1. Lo nibingelelayo umkhulu Mathenyoka ongumkhulu kaje ngokudabuka ukhona kule ndawo yaseScott kodwa ngokuhlala useThekwini. Dokotela ngokuhlala useThekwini kuke kwaba khona ke abantu ke abakubuzayo ukuthi umkhulu utholakala kuphi singaze nje size silula ivideo siye kude kakhulu ngongase nje ukuthi ungena ekutheni ukuphi neTheku kuphi nendawo. Ngisentuzuma A la engikhona entuzuma A eRichmond Farm. Mangisekhaya ngiseScott eWembisi kwaSi. Mkhulu. So isigodlo esikhulu sile emakhaya kodwa ke ikhona indawo osebenzela kuyo la eThekwini. Sikhona isigodlo esikhulu ekhaya bese kuthi la kukhona lapha engisebenzela khona. Mkhulu. Dokotela nje wawazi ukuthi noma umbukeli njengoba azi ukuthi mesinawe sisuke sizokhuluma ke izinto ke ezijulile futhi ke umuntu ongasabi ukukhuluma iqiniso noma ongasabi ukukhuluma ke into abanye odokotela abasabayo ukuyikhuluma. Namhlanje ucele noma ngithi sikucele ukuthi ke sizokhuluma ngento ethe ukuthi wabucanyana noma engithi inzima abantu abaningi abahlulekayo noma ke abangathanda ukukhuluma ngayo. Sizovusa imizi namhlanje sizovusa imizi yamadoda futhi ke sizongena futhi nabantu besifazane. Mkhulu mesikhuluma ngokuvusa umuzi sizokhuluma ngani iziphi izinto ezakha umuzi kahle kahle ukuze sikwazi ukungena nje easy kahle kule topic singavele siyithele phezulu mkhulu. Namhlanje ngithe nje ake ngingene la ensizweni. Nabo baba abanemizi abanomzane abasabayo ukuveza ukuthi banenkinga engakanani. Siphiwe nje sonke ukhona umuntu ongenayo qobo umkhulu itotolozi encane.
encane la ubona kahle khona ukuthi uyamthola umuntu wesifazane bathandane mabeke balala nje umuntu wesifazane usiyahamba noma ashade nomuntu wesifazane uthola umuntu wesifazane egcina kosuku akasaneli useyaphuma useyojola wenza in ngoba la endlini akasatholi ukujabula manje ingakho namhlanje ngithi ngizovusa imizi yamadoda mkhulu. Sithi ke usuke wakuveza ke noma usukuvezile ukuthi into kahle kahle ekugcineni esongena kuyo namhlanje ikakhulukazi sizokhuluma ngokukhulisa induku nokubaluleka noma ngokuhluka ukuthi kuhlukene kangaki nanokuthi ke kunobungozi obunjani ukuthi ubungozi bukhona. Mkhulu mesikhuluma ngokukhulisa induku ngibuze nje umkhulu ukuthi yena ke ngokwakhe induku uyayikhulisa na? Siyayikhulisa impela induku la ekhaya. Iyakhulisa induku. Yeah. Zingaki indlela noma yiziphi indlela zokukhulisa induku mkhulu? Thina la ekhala kwamathenyoka indlela zokukhulisa induku zintathu. Sinesihlahla esikhulisa induku. Sineshubhu elikhulisa induku. Mase kuzoba ke umuthi ke lo uphuzayo ikhula uma usiyanele usuphinde uyawuphuza futhi usuyayimisa ukuthi siye right mayisingaka usuyivala. Okay mkhulu ngithanda ukuthi singene kuzo njengoba usuyibala ezintathu uthe kunesihlahla kuneshubhu kunomuthi asizesihlahleni mkhulu mekuthiwa sizokhulisa induku ngesihlahla sisuke senzani? Masokhulisa induku ngesihlahla siyasuka la nawe sihambe uye la endaweni la uzofike uhlale kahle khona sithole inhlamvu lesizoyenza le ezotshalwa khona lapho esigangeni la uzoyitshala khona noma uyitshala ngasekhaya umuntu wakude mowangapha ngakumina utshala uzotshala khona kodwa okufuna ukuqaphele ngesihlahla isihlahla ngalesikhathi usitshala kufuna ukwazi ukuthi la esikhona uyasiklinela uyasibheka ukuthi singathi sibhebhetheke sibe sikhulu ngoba ufuna lokususa namacembe singavuleki sigcine ngoba ugcina usungasasiboni sesilingana nezinye izihlahla usuyabuya manje uthi mkhulu nginenkinga la angisasazi isihlahla sikuphi sekufuna kuyobhekwa leso sihlahla futhi kanti isihlahla esinakekelwayo sona leso sihlahla. So uma usenza noma uyenza lenhlamvu kukhona izinto oyithathayo kumuntu wesilisa lo okuyena ozomkhulisela induku uyifaka ehlahleni noma wenza njani khona mhlambe into oyidinga kuyena noma uketshezi lakhe mhlambe noma khona ingcabo zenzayo asichaze lapho mkhulu. Into esiyidinga mase sihlahleni sidinga isperm mase sidinga igazi lakhe. Okay. Then sikwenze naye sikwenze la azokufaka khona sifake emthini lapho uhambe wena uyotshala lapha khini noma endaweni la uzotshala khona. So most tshala ke ihlahla lesemkhulu uthi sikhula nenduku yakhula impela uyasinaka uyakwazi lokho sinciphisa sona noma mesisuke sikhulile nje wena usigadile nje kuphela ufuna usinciphise phela induku iyogcina ithinta phansi umhlabathi izogcina ithinta phansi emhlabathini ngoba kufuneke ulo usicentela uma ubothi siya ngokukhula usinqamule siqale kahle futhi phansi kahle isihlahla esinakekelwayo Mekwenzeka mkhulu kuba khona into esangozanyana ngoba phela ingozi ziyenzeka mhlawumbe sithi isihlahla nje basikhula nje kube khona mhlawumbe izikhukhula mhlawumbe izimoya mhlawumbe yini sisuke phansi kwenzakalani kuwe ke ositshalile isihlahla nenduku yakho mkhulu? Lapho ka ngithi sisuke asisuke leso sihlahla kahle phansi asisuke nje funa sisuswe lo muntu ositshalile ngisho ngathiwa sinomoya singamane sicheke nje siphinde sihlume eceleni ngoba asisuke phansi impande zakhona ziyaqina ngoba kusuke inyama yomuntu esuke iqine phansi la. Hayi ngiyakuzwa mkhulu ngeke ngezwe nami ngandlebene ukukhuluma ngalo lolu hlobo lokukhulisa lolu lehlahla kodwa engaze ngizwe ngalo mkhulu ilolo engifuna singene kulo manje ukukhulisa ngeshubhu sekukhona ishubhu onalo ekhaya noma esigodlweni cela uchazele umbukeli ekhaya nami ukuthi yini ke ishubhu kusuke kwenziwani ukuthi wakhuliswa ngeshubhu? Kuneshubhu mkhulu esikuthatha kube yishubhu elingakanyana nje leli shubhu ngicathi mhlawumbe uyalazi le bicycle lan ulithathe ulifake into bese ulithandela la kwitotolozi yakho straight
kuyona ulibophe liqine ngesikhathi ulibophe liqinisa livukela lona la livuke bese ushona ukuthi seku right bese silikhumula lisala lingako alisabuyele emuva lisala nje lingako then emva kwalokho selizolala phela njengamanye amalontujana kodwa liyavuka nje seliyilo lento egcine ilule ngasasikhathi ya ubungozi baleli ke linobungozi ke leli alibe itotolozi yakho iqina kwayo uma uzolala nomuntu esifazane ulala naye isikhathi eside idamo mhlawumbe uzozona ngathi kuze kube ngathi kubhlungu ngoba uyaphuza ukuchama uyaphuza ukuchama mawenze ngaleli ishubu uyaphuza impela ukuchama uze kudiliza umuntu osifana ethi ngeke ngikhathele ngoba leli ishubu lisuke liyabamba ama sperms aliwakhiphi kalula mkhulu aliwakhiphi kalula leyo ke mkhulu kahle kahle lo shubu usuke wenzela labantu abaphumayo behambe beyothenga phela komama ngapha nakuphi ngoba phela sekuyibhizinisi nalo leyo behambe beyothenga lelo shubu lisuselenzelwa abantu abafana nalabo so ishubu leli ke lona ubungozi bayo ilelo ukuthi uyaphuza ukhipha nje isidoda sakho ukhipha isidoda leyo ibona iyona side effect yakho wala ngathi side effect ngoba mhlambe komunye umuntu iyona into ngathi mhlambe iyona into engiyidingayo ke i-process leyo yeshubu leyo sesidingani ke kuyena umuntu nakhona siyagcaba lapha asicaba uqobo sithatha impande nje yakumkhulu ethathwayo sigcoba nje la itotolo ezini into yakhe ayigcoba lo muthi bese ifasa ngeshubu lokhula ke lona ke ezeshwa yona ayiseli right uzolibona sisuke simile naye kanje likhula asho ukuthi seli right manje mase lingaka kanjalo ngoba phela linegaba mawufuna liluleke neshubu siyalulula lidlule lona angithi yabo mkhulu kusale kanje liyaluleka nalo ivuleke nje kahle hayi mkhulu bengiyiqala ke nami le yeshubu bengakaze ngizwe ngayo eyokugcina ke mkhulu esiwayibala uthe izintathu asingene kuye mkhulu sithe ukugcina iyiphi indlela eyokugcina mkhulu yile umuthi ophuzwa nobisi sekumuthi ke loyo onikezwa umkhulu ke lo umuthi loyo uphuzwa nobisi uthothwe namozolana umuntu osifazane hayi ukuthi uphuma ukuthi ukushaya iround nje uthela ubisi lakho uquka kancane lo muthi wakho ungqi bese uyabuya mawufika ke umuntu osifazane suke selikhulu vele awuliphuzi ubisi uma usazocabanga ukuthi mhlawumbe uzoza uyeza umuntu mhlawumbe akezi ngoba lento hayi baba liyama mpo ubusuku bonke futhi usulibamba ulipholise ngethawula lime lingalali phansi ngoba lisuke lifuna lento osulithembise yona so le iyayishintsha ilokunyane ilenti yenduku noma usuke nje ufuna ukuthi lime nje umvusanduku cha liyakhuluphala njengephi ungagcina ukuthi ngathi livuvukele mkhulu liyakhuluphala bese lithukululeka mawusuqedile futhi wachama nje kamnandi liyazehlela futhi lizehlela mawuphinda futhi umphathaphathaza umuntu libuye ngendlela efanele so le uyisebenzisa if unomuntu ozofika kuwe noma kukhwala nje if uzovakashelwa nje wena uphuza lo muthi nobisi emva lokho izobe isime ndu awu mina ngikutshela ukuthi umuntu osifazane ngachama ka5 wena umuntu wesilisa ungakaze sidalo uzosho futhi uthi yabona ke manje sengifuna ukuchama ke manje lutho so lena mkhulu njoba aduze uchaza ukuthi impande oyithatha esigodlweni uyakwazi futhi ukufona uyicele umkhulu ekwenzele ithunyelele kuwena noma iyampoqa umuntu akafike kuwe ehlale phansi umkhulu ngicela le anto yokumisa indonga hayi leyo uyakwazi ngisho ukuyithumela nje la ekhona ufakela ngoba sekukhona nendlela ezilula manje zokuthi uhambe esitolo lapha ufake njengeparcel mkhulu ihambe ifike kumuntu impande ozobe usumnyama instructions sisetshenziswa kanje utshela ukuthi uzokwenza kanje nakanje mkhulu abantu la ngaphandle noma ngithi imizi iyabhidlika ngapha nangapha futhi ibhidlika ngesinye isikhathi kusuke kuyena umuntu wesilisa lo besikhuluma ngaye ukuthi abanye bafuna ukukhulisa abanye basheshe bechame abanye banenkinga ezithize mase kuba ile yangapha kwabantu besifazane iziphi mkhulu izinto eziwisa noma ezibulala noma ediliza umuzi
kubantu besifazane ebhekene nje nabo umkhulu akwazi ukuyilungisa? Ake sibuye kanje mkhulu. Yabona abantu besifazane. Mkhulu. Kunalento okuthiwa ungwengwezi. Ungwengwezi. Yeah. Ungwengwezi mhlambe sake sayithinta kancane kuleya video yesilwane. Sayishiya nje phansi. Sibuyele kuye mkhulu sithi ungena ke sinabe kuye mkhulu. Kunalento okuthiwa ungwengwezi. Leli phunga mkhulu ehlala ngaphansi kumuntu wesifazane. Uma lihleli umuntu wesifazane uthothi umuntu wesifazane uyageza mkhulu kodwa manje akulungi izinto. Akulungisa. Ukungcola lokho kusuke kungaphakathi. Kuyamthena off umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa. Uthola ukuthi mhlawumbe umuntu wesilisa usathe nje round eyodwa. Sekuqala manje lo iphunga futhi leli yabo. Ageza umuntu wesifazane abe muhle abe right kodwa manje unephunga elingapheli kuyena emzimbeni. Uyabona. Lento ifuna ukuthi iclean ikhishwe ngaphakathi. Umuntu wesifazane kuyenzeka futhi mkhulu abe nento okuthiwa uthothi usalale nje kancane azizwe seyimanzi tete. Athi uyabheka phela ethi hayibo. Ngoba phela ngichame kancane nje ngasibamanzi kanje sekumayibala sekuqhafa sekubanga umsindo yabona. Mkhulu. Uthola ukuthi lapho futhi isidedelile irustic ngoba lento umuntu wesifazane ufana unerustic yena ngaphakathi. Iyabuyela lento iphinde ilontwana ngisho ngalala manje nomuntu wesilisa aphinde lale kusasa phinde lale phambi kusasa wageza yabuya. Mkhulu. Uthothi wena ayisabuyiki manje inkomo. Isinjani isinalo umsindo yabo nje namasperms ahlapha aphuma lapho asephuma ngathi ayanuka uyabo. Mkhulu. Kunendlela futhi lapho kufuna iclean ngoba umuntu wesilisa ovele angakujabuleli lokho. Uthola ukuthi useyakuthanda ngokuthi uyakuthanda nje ngokwenhliziyo yakhe. Kodwa manje uthothi mayisefela lapha empetheni useshaya round eyodwa ayilalela. Ashaya round eyodwa ayilalela umuntu wesifazane egcina sebothi nami angiphume nami ngengaphandle afika ashaye khona kanjalo. Ugcina umuzi usufake lapho ngoba sekuyikampunzi edlemini nobani ubheka le nomunye ubheka le. Akusawusekho ke lo umuzi lo. Ingakho ngithi namhlanje sivusa imizi yamadoda. Mkhulu lezi inkinga ezimbili osuyibalile kubantu besifazane. Umkhulu unayo into yokuzilapha lezi izifo esizibalile. Ukuthi mhlawumbe ungangena ekutheni mhlawumbe iprocess encane nje ukuthi uke wenze njani ukuze umuntu elindele ukuthi mina ngiyakudokotela ngizothatha into kanje noma ngizoyicela ngithi mkhulu nginenkinga kanje ngise Cape Town ngicela ungifakela into yokuthi umkhulu uyakwazi ukuyifaka noma nje into edinga ukuthi ufike eqhathisa esigodlweni. Cha, uyakwazi ukuthola ngisho la ukhona. Mase mkhulu kuzoba ilento eshaya abantu besifazane kakhulu. Ake ngithi kubamba labantu besifazane. Kunento ehlupha abantu besifazane mkhulu bathi bekuma period. Ama period kahle kahle kuyinto yokuthi kufuna uziphathe kahle. Mkhulu. So uziphathe kahle usiqoqo. So umuntu wesifazane ethi nje eqeda namhlanje eqeda nje namhlanje alale nomuntu wesilisa. So lemayela nomuntu wesilisa khona lamahlula asale emuva. Lamahlula lawa asekhanda ukungcola noma ukunuka mayisehlangana namasperms. Umuntu wesifazane useyaqala ke manje usebona manje uselo opha in ngoba kuyenze ukuthi wopha nje unesilwane. So mkhulu lezi zinto njoba ushilo ukuthi kubalekile noma umuntu okholela emthini uma engathinta udokotela nalezi inkinga akamthinta udokotela uzokwazi ukuthi azilungise ngendlela afundiswe ngayo noma akhuliswa ngayo noma ngendlela azi ngayo ukuthi izinto kanje zilungiswa kanje. Imithi ekhona esiyibalile okwazi ukuyisebenzisa manje siyakwazi ukuthi siyithumele kumuntu nje ukuthi ukude uyakwazi ukuthi kufike esigodlweni ufike uyithole. Kuwa ama products akhona. Mkhulu sibuyele back emumva ekutheni ke manje overall njoba sithi siyalungisa siyakhanda lapha nalapha. Abantu besilisa mkhulu iliphi iphutha noma iziphi izinto ezibanga ngifuna ukubuyela kuloku othe uyakwazi ukuthi ulast isikhathi eside ekamereni. Iziphi izinto engathi izona ezibanga ukuthi umuntu wesilisa atho ukuthi waye right eqala kodwa manje nje usevele eshaya round eyodwa esilalele mhlawumbe ukuthi ukhona into idala lokho ezilapha ngokwesintu umuntu ongasingambonisa kuko iziphi mkhulu? Mkhulu uma ngakubekela kanje kuyenzeka ukuthi umuntu mhlambe ungena ushukela nje. Kuyenzeka ukuthi umuntu umuntu wesifazane wayekade walala nomuntu wesifazane wayekade egangiwe. You understand? Manje njengoba wayigangiwe umuntu wesifazane so
usengena nje mayethuthu sekufuneka le yankomo esemva uyabona uthothi akusenzeki nje akusenzeki ingakho ukuthi abanye abantu bagcina sebethi ayi futhi ayisekho into engisuke ngihla nomuntu wesifazane mina uyabona so ngoba akasajabule ekamereni akasakuthola ukujabula vele usejabule nje mangithola okukodwa nje sekuphelile sengiyalala kanti umuntu wesifazane akadelile umuntu wesifazane ufuna ukudela mkhulu ufuna ukudela ukuze engeke abaleke kufuna umnike ngoba phela vele into asuke esukele kubo lapha usukuthi umnakekele naye akunakekele ekamereni ngithi yabona mkhulu umuntu wesifazane omkhulu akadeli umuntu wesifazane omkhulu mayekufuna nje uyakufuna ufuna umnike ngalendlela ukuthi akathokoze phela ingakho sithi asivuseni imizi yobaba umuzi uvuke athole umuntu wesifazane nawe usuthi usungeke uphumele ngaphandle yize ke phela abantu besisa kuyenzeka bevukele ukuthi uhala emkhulu kodwa lokukhala mina angikuboni kuyinto enhle ngoba phela uphuma ngaphandle kwenizifo ngoba sibuye singayisebenzisi amakhondom mkhulu la sorry mkhulu ungena emlomeni mkhulu la ngifuna uya khona isekutheni angithi wakhumbula sisabale okukodwa ukwazi ukuthi kwenze ulast isikhathi eside if umuntu ethi ayiloku ekuqinisa ilokwana ngiyakusaba iziphi ezinye izinto udokotela nazo engasiza umuntu osekhaya ethi nami ngifisa ukulast isikhathi eside ngifisa nje induku imbusuku bonke ezinye ngaphandle kwale yeshuphu ngicabanga ukuthi akangayithola yile engibale ekugcineni yomuthi osetshenziswa wona ke loyo ke ngoba phela vele usuku uzobe efuna ukuthi ayi ngoba ngizoshaya ashaya lento ingcono kunamaphilisi namaphilisi agcina sephuzwa manje thi umuntu ufuna uphuza iphilisi ukuze ngizolontujana athathe iphilisi alichamele umuntu wesifazane uma selichamele kumuntu wesifazane lo muntu wesifazane usala nokudoti futhi lokho esigwemayo sikubalekelayo ngoba manje sigijima siyothenga wonke lamaphilisi labo silver bullet bani ngoba amaphilisi akhandiwe lawo mkhulu so usubuya nalo maphilisi lawo uyawaphuza ngoba ufuna ukujabulisa umama endlini ngoba phela uyabona nawe ukuthi le nto ayisaqini ngalendlela ofuna ngayo so ugijima uthatha lawo maphilisi uphuza lawo maphilisi sekuyonakala ke wona usungcolisa umuntu wesifazane manje ngalododwa amaphilisi hayi mkhulu angazi noma mhlambe kukhona yini esisafuna ukueda noma udokotela angafuna ukueda ekukhuliseni noma ke ekuvuseni imizi yabo baba kule topic esikuyo nje namhlanje ngicela sesingenile ekutheni siyakhulisa kadokotela siyayenza induku ime ubusuku bonke kamkhulu futhi siyakwazi ukuklina umuntu wesifazane siyawaqeda amanzi siyaqeda futhi nokopha kadoctor uMathenyoka iziphi ezinye izinto mhlawumbe emkhulu esingangenanga kuzo obufisa ukuthi sithi ukuthi nqaphu kuzona singaze siye ekugcineni kwevideo noma emapheseni evideo mkhulu kunalento ekuthiwa isilumo mkhulu isilumo abantu besifazane sebajwayele ukuthi sikuphatha mawuzoya einsukwini zakho yebo mkhulu isilumo mkhulu sekuyinto embi kakhulu ngoba umuntu siyakuloya ngesilumo nje uthi uzabela kushaya ngesilumo nje uthi uphathwe isilumo uzuzwa nawe ukuthi ayikhona khonto engahambi kahle uyabona lento ugcina uphuza amaphilisi lawo still ke leyo nto omkhulu ingozi isilumo omkhulu siyingozi abanye abantu basithatha kancane bathi isilumo nje ayivele futhi ngizoyema ima period ngiyama-period omunye umuntu egcine esengena ngama-period kungakashayi isikhathi sakhe omunye uthatha ama-period athi ayi mina ama-period ashintsha ungani ashintsha ngoba lento iyadala nje ukuthi wena bongena ngelanga elithile uyoba yilelo langa nje mkhulu why wena uqhamusa uthi hayi mina ama-period ashintsha hayi kodwa kulokhu ke ngihangiye u7 days kulokhu ngiye u3 days mhlawumbe ngikhulelwe kanti awukhulelwe yilokhu ngcola okungaphakathi esinyeni sakho ozophinda wena futhi ungcolisa umuntu wesilisa ngoba kuyadlula lokungcola lokuya umuntu wesilisa futhi phela umuntu wesilisa ngalesikhathi besondelana mkhulu beqhubeka beheva ngalesikhathi umuntu wesifazane echama angithi uyachama umuntu wesifazane mhlawumbe umuntu wesilisa akachama yebo mkhulu usebhuda kulama sperms kumfana uyabona lawa nokungcola
Njengoba lento isa njengelumbo futhi njengoba angithi uthe uyakwazi ukuthi uyithole ngokungena ukuthi ifakwe kuwena yeah suthi indlela yokuyilungisa futhi iyindaba yesintu ukuthi uyihambele ukwazi ukuthi uyithole ukuthi cha wena akusona ukuthi manje njalo nisushawa usungathi usuye esikhathini cha usuke ufakwe into ethize yeah umkhulu lento uyakwazi ukuyilungisa noma uyakwazi ukuyelapha siyakwazi ukuyilapha mkhulu ikhona impande khona esigodlweni ikhona impande khona mkhulu lena ehlanganiswa namaphinda umuthi lo yamaphinda ihlanganiswa nalowo muthi loyo kube nempande ethile ehlanganiswa namaphinda bese umuntu wesifazane eyayiphuza iyaqinela yona mkhulu vele akhishwe isisu nje akhishwe isisu achama unukayo yabo into enjalo nje isuka isusa yonke into okungcola ngaphakathi leyo nto mina ngiyigcine sengiyibiza ngento ekuthiwa uzifo zonke ngoba iyaqina impela iyaqina imshiye umuntu ephila ishiya umuntu eright nje Dokotela nginombuzo la ngaye ngezwa ukuthi wakunohlobo lokufaka umuthi kumuntu wesifazane meze enyangeni ethi umuntu lempande ngiyifaka ngokuthi ngiyicuphise mese ngifake yami induku yephambili ikhona into enjalo omkhulu ukuthi umuntu elale nomuntu wesifazane ngoba emfaka umuthi lokho ke nje mkhulu mina ngizokubeka nje kucace nje ukukhohlakala kwenyanga awukho nje umuthi okuthiwa ngizowufaka ngokucuphisa usuke uvela ukhohlakele nje ufuna ukulala nalowo muntu wesifazane ayikho nje into efana naleyo ayikho leyo mpande njalo yayimbiwapi leyo mpande mkhulu leyo kuthiwa ufuna ucuphise ngayo ayikho leyo ufakele wena mkhulu lotho usuke ufuna nje ukulala nje nomuntu wesifazane kuphela ayikho leyo nto leyo cha ngithi angixwayise phela sixwayise nabantu besifazane ukuthi into enjalo usho ukuthi ayikho ngoba sisakuyona futhi le topic le ya ukuthi ubokwazi nje umuntu wesifazane ukuthi lo muntu ufunela nje ukulalela nawe ajabulise nje umpipi wakhe kuphela ayikho nje into enjalo ayikho impande enjalo ayikho nje impande enjalo hey mkhulu sibonge ithuba ukuthi ke sikwazi ukuhlala phansi sithi ukukhipha lapha nalapha lokho nalokho ngiyazi le video sawuphinde sinabele futhi nangelinye ilanga namhlanje besithi nje sizoveza ukuthi umkhulu unayo into yokuvuza umuzi umuntu wesilisa ekwazi futhi nomuntu wesifazane useshise ekwazi futhi nayo ukuthi engabi namanzi ethandeke noma ebemnandi nje ekamereni so mkhulu emazwini akho okugcina ongafisa ukwadlulisela umbukele ekhaya ngale topic nje iyodwa yokuvusa imize yoba since abantu besilisa bayasaba mkhulu uphumelo obala benenkinga yiziphi noma yipi into ongayisho kubona abantu besifazane nabantu besilisa njenge message yakho kugoqa ekutheni bekusukumele ukulungisa imizi yabo noma ukuya kodokotela ngiqale nje la kubantu besilisa mkhulu bobhuti nabafowethu nobaba emakhaya ake simene emaphilisini lawo ngoba amaphilisi aniwazi ukuthi asuke efakweni nani leyo nto leyo izogcina sekuaffect ngoba mkhulu into eyenza ukuthi ngithi abawayeke ugcina umuntu wesizwe uthothi akasakwazi ukuheva nomuntu esifazane engaphuzeli iphilisi seliyinto engathi liyi-drug again leyo addicted lo sengathi ngahlezi eneleli iphilisi lokuthi adle iphilisi bese kwazi ulana besifazane adle iphilisi yabo sekuyinto manje sisegazini ukuthi engathi engayidla njalo uyabo manje mayengadlanga iphilisi uzothi uthi kubhoco kuphelile performance ngiyacela ibe phansi mase umuntu osifazane ngicela sebona lo ngathi akuhambe kahle ngiyacela nje bobhuti niyeke leli philisi niliyeke lento le ngisho emandulo lento yayingekho thina sasazi ukuthi usiphuma lapho uyaphandle uqubuza insipho ufake ingqini ushutheke uchathe uyabona noma ukhanda imbiza uchathe qaqeke iqolo ululeke ube right kodwa manje sesidla amaphilisi ngoba sekuyisimanje manje senza into engenziwa abantu ababuyele osikweni la besebenzise impande nje bachathe baqonde cace nje ukuthi wena futhi into yakho ayisalungike thola phela umuthi wesintu ke manje ivuka into yakhe iqonde ukuthi sibuye size la kosifazane bosisi ngiyacela nje
ngoba nigcina senithi niney'nkinga ey'ningi. Ngicela ukuthi uma uzizwa ukuthi unephunga, mhlawumbe abangani bakho bengakutsheli-ke, abangani phela bayafihlelana kwesinye isikhathi, kodwa nawe umuntu uyazizwa ukuthi nginephunga. Mkhulu. Suku uyothola into yokuphila ukuthi ube right. Uma uzizwa ukuthi usuhlushwa isilumo isikhathi eside, sukuma uthole ukuphila ngoba isilumo siyinkinga, siyingozi. Uma ubona ukuthi uyopha awuqedi, thola into yokuphila ube right. Amen. Hayi mkhulu, sibonge ithuba osinikeze lona. Sesicela ke manje ke uthi unikeze abantu izinombolo otholakala kuzo if umuntu efuna into azwe sikhuluma ngayo la, noma efisa ukubuza noma yini futhi enye acabanga ukuthi umkhulu ngaba nazi impendulo zayo, ubanikeze inombolo mase ke uphinde udlulise ukuthi ke utholakala kuphi. Inombolo engitholala kuyona ithi 072 ithi 540 ithi 44 89. Siphinde mkhulu. Ithi 072 540 44 89. Indawo mkhulu atholakala khona, indawo nje la khona isigodlo sakhe la eThekwini nasemakhaya. Indawo engitholala kuyona la eThekwini iseNtuzuma A, uKhangela Road. Emakhaya ise Escort eWembesi kwaSi. Mkhulu, ukucacisela umuntu nje osekhaya ukuthi ukufika kudokotela kulula kanjani, njoba ethi nje useThekwini eNtuzuma A, kulula kakhulu. Uyagibela ufike eThekwini ufike ucela imoto eziye eNtuzuma, uzokulatha kakhulu, noma uthi ucela iRichmond Farm noma iLindelane. Wehle esikoleni esanda sonke. Imoto ishiphe kakhulu, mhlawumbe u25 rand if no 27 ukuze ukwazi ufika kudokotela. Abaningi bakhala ngokuthi abamtholi umkhulu ukuthi kahle ukuphi nendawo, kodwa ke sesicacisile ukuthi useduze kakhulu umkhulu. Emakhaya ke bayomthinta emafonini esho ukuthi uyofika nini, ekwazi ukuthi ke eniphathele izinto enidingayo. Futhi ke nomuntu oyifunayo into othi kude akakhulume akafone, umkhulu uzolakha uhlelo sikwazi ukuthatha iproduct yakho sikuthumele yona ifike kuwe ula ukhona. Mkhulu, sibonga kakhulu ithuba sinike lona ukuthi ke namhlanje sihlale phansi sike sixoxe nje nganaye ama-topic athize sesangena kuwo. Mkhulu, ngiyawazi umuntu obusy omatasa, siyocela nje mkhulu ukuthi sikudedele ukwazi ukuthi uyosebenza abantu, ukwazi futhi ukuphilisa isizwe. Mkhulu, amazwi okuvala mase seyigoqa mkhulu. Hayi, sibonge kakhulu kubalandeli bonke bensika yesizwe. Sithi isandla sidlula ikhanda. Amen. Amen.